Namhlanje sikhuluma ngenhliziyo. Inhliziyo engumkhohlisi. Inhliziyo ewumubi. Ize yanikwa igama lokuthi ngumubi ngoba ihlala icabanga amacebo ngomuntu. Ngoba ihlala icabanga izinto ezimbi ngomuntu. Inhliziyo iyasabeka. Inhliziyo ihlezi yakha amacebo, amacebo wokudicilela umuntu phansi. Inhliziyo ihamba nezinto ezimbili. Inhliziyo iqabanga emfihlakalweni. Inhliziyo ilikhulu, injalo nje iyashesha ukuthatha inqumo. Yibheke inhliziyo, inhliziyo iyumkhohlisi ohlezi akhohlisa abantu ubusuku nemini. Wenhliziyo unezidumbu, wenhliziyo uphuma izimpethu, wenhliziyo ulukhuni. Wenhliziyo uyasabela. Uhamba nomngani wakho ulihlo. Othi uma ebheka izinto bese uzithumela kuwe. Uzokuhlebela nhliziyo ukuthi nangu umuntu ekufanele simenze izinto ezimbi sisebenze ngayo. Unamacebo nhliziyo mubi. Nhliziyo unomona. Nhliziyo uthanda izinto ezimbi. Nhliziyo ugcwele impethu. Abangani bayaqedana ngawe nhliziyo. Nhliziyo awuneli. Noma ungathola okuhle kangakanani awuneli. Umubi ungena nakwicebi. Namuhla zineliseki ngendaba yakho nhliziyo. Kuyoze kube nini inhliziyo uhlupha abantu? Uyabahlupha abantu nhliziyo kwenze njani? Nhliziyo unenchithakalo.